Ngisacela ukubabingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu Inkosi yethu. Amen. Namhlanje senza isifundo encwadini kaDaniel 10. UDaniel 10 sizoqala sifunde uvesi 15 sime laphana kuvesi 19 ngoba njengamanje senza ingxenye yesibili yesifundo kuDaniel 10. Sicela sithole umkhuleko omfishane. Babodela amazulu omhlaba, Yesu Nkosi yethu Jesu Kristu, nanti izwi lakho selifunda esikhathini samanje Baba. Sicela usiphe ukuliqonda libe yintokozo, kube yona esizozindla ngalo. Zonke into esizibonayo Baba emhlabeni masiyibuka siphelelwa amandla, siyadangala, ukukhuluma okungapheli, umsebenzi engapheli, umuntu uphunyuzwa ubusuku, ephunyuzwe nayisabatha, kuze bengathi umuntu uyophumula noma esefile. Sicela Nkosi ukuthi usilele izwi lakho osiphala, usiphe ukulamukela, ukuze kuthi noma umhlaba ulethe izinto ezikhathazayo, kodwa lawo majoke ethu siwabeke kuwena Nkosi ngokukholwa, sikwazi ukuba abantu abanokuthula nabaphumuleyo Baba, ngokwazi ukuthi indaba zethu asiziphathele thina, ziphethwe yizulu uqobo, ngoba uma singayiphathela thina sizokhathazeka Nkulunkulu. Abanye bethu abasalele njalo nasebusuku Nkosi, bayathatha bayabeka, kodwa Nkulunkulu ushilo wathi konke lokhu uma sithatha ijoka lethu lisindayo selibeka kuwe, wena uzosinika ijoka lakho elingenzima. Siyacela Nkulunkulu sifunde izwi lakho ngenhloso yokukhulula imiphefumulo yethu, ngoba ufuna sikhululeke konke ukuboshwa, sithukuswe emaketangeni esitha. Sicela usiphe ukuliqonda umoya wakho ongcwele usitolikele. NgoJesu siyakhuleka, amen. Siphinde siyababingelela abazalwane egameni elihle lomfundisi uKristu Inkosi yethu, amen. Namhlanje noma njengamanje senza ingxenye yesibili kaDaniel 10. Sizofunda uvesi 15 kuya kuvesi 19. Uvesi 15 athi, esakhulumile kimi lawo mazwi, ukwenza nje isikhumbuzane, uGabriel lo ukhuluma kuDaniel. UDaniel athi uma embona waphelelwa amandla, wawa ngobuso. Gabriel uyamsukumisa, uyamduduza, umtshela ukuthi ungothandiweyo. Nje kuvelile ingxenye yokuqala uDaniel 10. Sesiyaqhubeka-ke ukuthi esekhulumile kimi lawo mazwi uGabriel, ngabhekisa ubuso bami phansi ngathula. Uvesi 16 athi kuDaniel 10, bheka onesimo samadodana abantu wangithinta, ungathini, wathinta izindebe zami, ngase ngiwuvula umlomo wami, ngakhuluma ngathi komi phambi kwami, Nkosi yami, ngenxa yombono imhelo ingehlele, angisenamandla. Uvesi 17 athi, inceku enje yenkosi yami ingakhuluma kanjani nenkosi yami enjena na? Ngokuba mina khona lapho akusalanga mandla kimi, nokuphefumula bekungasekho kimi. Wabuye wangithinta ubonakala njengomuntu, wangiqinisa. 19 wathi, ungesabi muntu othandekayo, ukuthula makube kuwe, qina, yebo mawuqine. Lapho ekhuluma kimi ngaqiniswa, ngathi mayikhulume inkosi yami ngokuba ungiqinisile. Amen. Siyathola la ngokwesifundo ukuthi i-effect uDaniel, ingathini i-effect kaGabriel, the effect that Gabriel had on Daniel, khathi uGabriel ngathini ekhuluma, yayifana ne-reaction kaDaniel ngathini ngombono wayenawo ngathini ngoKristu. uDaniel ugcina ubuso bakhe bunjani, ebhekise phansi emhlabathini, angithi engakwazi ukuvula izwi, yabo, enjani, engenawo ngisho ngathini ngathini, engenawo ngisho nanamandla okuma. Kuthiwa-ke uma usuqhubeka kuthiwa onesimo samadodana abantu, yabo, onesimo samadodana abantu. Uvesi 16 athi bheka onesimo samadodana abantu, uDaniel 10 verse 16. Why? Indaba kuthiwa ngoba uDaniel wayengeke eze ekwazi ukuma phambi kwenkazimulo ayembulelwe yona. Ngakho uGabriel
wazimbatha ngathini ngathini wasitha inkazimulo yakhe ngesimo noma ngokwembasha isimo sokuba umuntu, yabo. Lokhu akuyona into engajwayelekile njengoba ubona ukuthi uDaniel wake wabonakala, uGabriel wake wabonakala kuDaniel esesimweni somuntu before. Uthola lokhu uma ufunda incwadi kaDaniel 9 verse 21. Uthi Daniel lapha 21, uDaniel 9 verse 21 uthi-ke, yebo ngisakhuluma ngomkhuleko lowo muntu, angithi yabo, lowo muntu uGabriel engambona embonweni kuqala endizizwa ngokushesha wangithinta ngesikhathi somnikelo wokusihlwa, yabo. So kuveza ukuthi akusiyona into yokuqala ukuthi uGabriel uma ezokhuluma noDaniel noma ezokhuluma efihla inkazimulo yakhe embathe isimo sokuba umuntu, yabo. Ngoba umuntu osemhlabeni noma uDaniel wayengeke kwazi ukumelana nenkazimulo yezulu injengoba injalo inkazimulo kaGabriel ekuNkulunkulu. Excuse me. So esikutholayo uma siqhubeka nesifundo sithola ukuthi uGabriel uthinta izindebe zikaDaniel, umvumela ukuthi ekwazi ukukhuluma. uDaniel uyabuza ukuthi uzokhuluma kanjani ngoba lo mbono uDaniel yena akawubonile, ubona too much kuyena ukuthi engawuthwala. Ngoba yini? Ngokuthi akusekho mandla kuyena uDaniel nanto yokuphefumula nakuphefumula akusekho. Hayi, siyasho ukuthi uGabriel uphinde futhi uyamthinta. Uphinde uGabriel njani? Uyamqinisa. Uma semthintile semqinisa, uGabriel uyanjani? Ngatheni? Ungatheni? Useyakhuluma futhi uGabriel. Uphinde futhi uyamqinisa uthi he is greatly beloved. Ungothandiweyo kakhulu. Uyamtshela ungesabi, indaba ethi ungesabi ngoba uGabriel wayazi ukuthi izindaba akazilethe uDaniel izindaba zokuthula. Ngakho uDaniel kanjani? Akaqine. Ya, kanjani? Akaqine. Nkosi yami. Kuthiwa uGabriel emva kokuthi ekukhulumela amazwi uDaniel ngempela waqina. Uyabo? uDaniel wasesetshela uGabriel ukuthi okay, khuluma-ke manje Nkosi ngoba usinginikezile amandla wangiqinisa. Ibuhlungu-ke le ndaba bazalwane ngoba uNkulunkulu encwadini yamaHubo ubiza abantu abadala ngokuthi ubabiza ngokuthi bafana nesihlahla. Ethi umuntu uma esemdala uma usuphumenyelwa nje ilezi zinywele kuthiwa izimvu, angikhulumi ngofuzo oluyiphumela ingane ngishise primary ngaze ucanga ukuthi ne-wisdom kanti ingane. uNkulunkulu ukhuluma ngomuntu omdala ukuthi izimvu Nkosi ngoba kade une-black hair uney'nwele ezimnyama nje zisho impunga nje noNkulunkulu zisho ukuhlakanipha ukuthi usunjengomuthi othelayo ohlaza. Umuthi ohlaza kothele vele ulindele iy'thelo kuwona. Kodwa khona into eyenziwa usathane-ke njengamanje ushaya abantu abadala ngezifo. Abantu abadala banezifo ey'ningi, oshukela, o-BP, futhi ayisekho abantu abadala seziba khona nje nanasentsheni. Sekufika lapha usathane sesishumayela izwi lakhe lokuthi abantu abadala uma uphatheke kabi ungabatsheli. Uma unenkinga ungatsheli umama inkinga ethile, uzokhushukela ushukela afe. Ungamjabulisi umama noma ubaba kakhulu, umtshela izindaba uzokhushukela ushukela afe. Ivangeli likaSathane lelo. Angithi yabo ngoba uthini uSathane? Uthini uNkulunkulu qina ngoba uNkulunkulu yazi khona indaba okufuna ukwazi ukuyithwala. Manje uSathane uyashesha usiminyanisa ngezifo ukuze manje uma indaba ngempela ukuze ungeke kube khona indaba umdala lapha ekhaya uzolokhu uzikweqa nje ukuthi usufana nengane nopopayi. Iy'ngane lezi ey'khula engenamava, engenawo ngisho nanamava ukukhulisa umuzi, ey'sebenza ziqhuba iy'moto nje kuphela, engeze zime ngisho nano-3 hours elangeni njengoba wawenza. Sekuthiwa zona zihlakaniphile zinamandla zitshana iy'ndaba ey'nkulu kusho ubani ufile wona lokuthiwa hayi, are you okay mami? Are you okay daddy? Ungatshelwe iy'nto ey'nkulu. Ivangeli likaSathane wenza abantu iBhayibheli lithi sebehlume njengey'hlahla abahlaza kufuna kuphuma ukuphila kubona. Ethi uSathane bakuthakathaka babekho ingabaminyanisi ney'nto ey'nkulu. uNkulunkulu uthi qina, baqine abantu abadala egameni likaJesu. uJesu futhi uzobaqinisa bebe nawo lawo mandla. Ngoba kahle kahle iy'ngane uma zizodwa ayikho into enhle ephumayo. Yazi ayikho ngoba amava awekho, iy'ngane zihamba ngokwazi. Abantu abadala
ulwazi laNkulunkulu yebo, bese sekuba khona amava. Umuntu uma ethi ungayenzi into ethile unamava, angithi yabo kurelate kancane nje. Ngilana indaba yokuthi be strong, ingelo sitshela uGabriel ukuthi uGabriel tshela uDaniel ukuthi akabe strong. Wayena 89 years uGabriel. Njengamanje hayi ngisho umuntu ona-70 kuthiwa ukuthi Nkosi yami ngingamxaki into izomkhathaza. Mina gogo dlana amaswidi, mina gogo dlana uchocolate, icereals siyancinda Nkosi yami, sikhathaza oshukela, siba hyper, siyalala, siyavuka. Angithi yabo kubula bengqondo nje ngoba usathana nje ulwa nengqondo. Uyazi ukuthi noma abantu bengakhula bebe bahle bebe bade bebe ngaka bezibe bhuka kodwa uma bengenaJesu bengenaNkulunkulu bazofa. NjengoGabriel befuka ufa njalo njengoGoliath ngiyaxolisa befuka ufa bengenathemba yabo. So usho uNkulunkulu qina, noma umdala qina, noma uma umusha qina. uNkulunkulu khona into akafuna uyikhuluma. Imessage yaNkulunkulu akusiyona eyintekenteke ezolokhu yimangala zithi I'm confused. Ngithi yabo uma u-confused uNkulunkulu uzokuphendula ngoba vele izwe lakho uzolichaza yena uqobo. Angithi yabo uyabona nje okay, ngicela ukungandi kakhulu. Ngisacela ukufunda uDaniel 10 uverse 20 ku-21. Sizosheshe siphele kamnandi lesi sifundo bazalwane, kungekho umuntu ozosho sekhathele. U-20 no-21 nawo mavesi athi Daniel 10. Wayesethi kimi, uyazi ukuthi ngifikeleni kuwe na? Kepha manje ngiyakubuya ukuba ngilwe nesikhulu sasePheresiya. Lapho ngiphumile kuso, siyakufika isikhulu saseJavani. Bese verse 21 okuyivesi yokugcina kuDaniel 10 ithi, kepha ngiyakutshela okulotshwe embhalweni weqiniso, akakho noyedwa ozihlanganisa nami ukulwa nalaba ngaphandle kukaMikhayeli isikhulu senu. Amen. Said he, then said he. Wayesethi kimi, then said he. Laphana kuthiwani? uDaniel lo, uGabriel uyaqhubeka uyakhuluma kuDaniel. Uthi uyazi kungenzeka ukuthi uyazi ukuthi ngifikeleni kuwe na? Uyabo? Uyambuza noma umunye umbuzo ngathi uyaqonda ukuthi yini inhloso yami ukuze ungezukusaba. Okay. Khona bakhuluma khona ukuthi return to fight with Prince of Persia. Emva uthini lapha? Kepha manje ngiyakubuya kube ngilwe nesikhulu sasePheresiya. uGabriel laphana wayezobuyela back kwenkosi noma umbuso wasePheresiya to stand by his side and fight with him. Yabo, not against him. Wayezoya laphana wenkosi yasePheresiya ame ngasohlangothini lwayo, alwe impi ekanye naye, hayi emelene naye. Uyabo? Usaqhubeka ukuthi when I have gone forth, uyabo, lapho ngiphumile kuso. Lapha uGabriel eseyishiya inkosi yasePheresiya. Kuzokwenzakalani? Siyakufika isikhulu saseJavani. Kwele English kuthiwa Prince of Grecia shall come. Kwakukhulunywa ngobani lapho? Kwakukhulunywa ngombusi noma ngenkosi yamaGreki eyayizofika ichithe umbuso wasePheresiya. So siyabona ngokwesifundo ukuthi uNkulunkulu ulwa nesizwe. Siyathola ukuthi uNkulunkulu ulwa isizwe ngesinye isizwe. uNkulunkulu uyilwa kanjani? Uyilwa uma uthi isizwe ngempela siyacaca ukuthi uNkulunkulu yazama ukuthi asiphenduke silokhu sinqaba siphikelele sona isizwe. uNkulunkulu bese vusa esinye isizwe ukuthi kube yisona esizodestroy lesi sizwe esingalaleli. Angithi yabo? Uma sekufika kulesi stage ukusiza kongcwele noma ukusiza kwezulu kusuka sekukhoxisiwe kule nkosi
esuke isibusa ngoba vele isuke isiyimiselile ukuthi yona ngeke iziphenduke bese zonke izinto izulu belizenza ukuyisiza izulu lihoxise lawo mandla awo bese sekufika esinye isizwe noma omunye umbuso uze ukhuphuke ufike unqobele lesi sizwe esingenaNkulunkulu. Amen. So ngaphambi kokuba ephindele emuva uza kubonisa uDaniel iqiniso lombono noma ambulele ukuqonda. Manje uzobona uma unothisi ukuthi akwenzeki ukuthi kube khona umuntu, there is no other person ngathini akwenzeki ukuthi kube khona umuntu ngaphandle kukaKristu noma uMikhayeli noGabriel owazi lezi zinto ezizowambulelwa yena uDaniel. Aziwa uMikhayeli nanaye uGabriel uqobo. Kusho ukuthini lokhu? Lokhu kusiletha ekugcineni kwale chapter, ku-chapter 10. Njengamanje siyaphela njengamanje isifundo sethu uDaniel u-chapter 10. So lokhu kuzokwenza ukuthi sifike lapho i-chapter egcina khona. Kodwa njalo kwenzakalani? Asiyitholi incazelo yombono yabo uDaniel akawubonile. Kodwa siyafunda ukuthi uDaniel wayindoda eyayinikele, eyazimisela ukuthatha ubuso bayo nalo lonke uqobo lwayo ikunikele kuNkulunkulu ukuze izokwazi ukuqonda okungenakuqondwa nanobani na, yabo. So even ekuleminyaka awayekuyona. Umbuzo-ke la ekuphethelweni kwesifundo ukuthi ngabe nathi siyakufuna yini ukuba nobudlelwano obuseduze noNkulunkulu, sisusa emaceleni zonke izinto ezisiphazamisayo ukuthi sibe nobudlelwano obukhulu nokuhamba kukaNkulunkulu, izinto ezizithixo. Uma kuthiwa ningazenzela iy'thombe ezibazayo kukhulunywa ngey'thixo. Abanye abantu bacabanga iy'thixo lezi iy'phambano nayo yonke into lezi y'thombe okuguqwa kuzona. Kanti ne-TV nje ukuthi i-TV nje kwakubekwa ukuthi la ekhaya kuzosondezwa u-7 kodwa babhizi abantu, abanye babuka i-House of Zwide, abanye babuka indaba, abanye babuka isiphenduka isithixo-ke lokho lakho kula ekhaya i-TV yala ekhaya ngenxa yokuthi isiphazamisa ubudlelwano bethu noNkulunkulu. Noma kuthandaza ngo-7 sekukhona abathandaza imilomo isibhekele abasathandi ngenxa yokuthi badlula ama-episodes abo abawathandayo. So abanye ifoni, ufuna uku-video call indoda yakhe noma ufuna uku-video call ishende noma yini noma ufuna uku-video call umngani, kodwa khona izinto ezibonakala ziza kuqala ukwedlula uNkulunkulu. Ngikhuluma ngamabomu ngefoni noma nge-TV ngoba ingane iyakwazi ukukhohlwa ukuthi inomzali, khona umzali la mhlawumbe uyagula udinga usizo lwayo ngesimanga sokuthi ibhizi nefoni noma ngesimanga sokuthi ibhizi ne-TV. Yabo, umama uyakhohlwa ukuthi unengane la yentombazane ekhulayo edinga ukunakekelwa, edinga ukululekwa, edinga ukuthi uyibuke umzimba wayo. Yabo, ngesimanga sokuthi kunalezi y'thixo, mhlawumbe isithixo indoda yale ngane le, ungathini indoda yakho umama, uzothanda indoda ukwedlula iy'ngane, unake yona nje upheje ifoni yendoda nje, indoda iyaphi nje, kodwa nguze umbone epheje ingane, ifoni yengane ebona ukuthi ingane isiyashelwa. Uyabo, kodwa ifoni yendoda uyayipheja nje ngoba noma kungathiwa kushadiwe noma kungathiwa kushadiwe, akithi. Yabo, so khona izinto ezizithixo. Ngathini manje umbuzo ukuthi ngabe nathi siyafuna nokuba nobudlelwano obu-close noNkulunkulu. Zonke lezi zinto ezizithixo sizibeke eceleni ezizenza ukuthi singabi nawo ubudlelwano obuhle phakathi kwethu noNkulunkulu. Yabo, sekubuzwa ngey'milo zethu ukuthi ngabe iy'milo zethu ziyokwazi yini ukuma ngesikhathi sokwahlulelwa or noma zizokukholapsa ebukhoneni bukaNkulunkulu ongcwele. Ngicela lamasabatha lithi sizokuma kanjani thina le ngelanga leli elikhulu ekwahlulelweni kwabantu ngelanga leli elikhulu. Siyokuma kanjani? Angikwazi ukucula bazalwane kodwa amazwi ama-words ama-lyrics uzowezwa kahle. Siyokuma kanjani? Ngabe iy'milo zethu ziyokwazi ukuma ebukhoneni kukaNkulunkulu noma siyoba le nhlobo yobaleka ethi mawa welani phambi kwethu? Kuthiwani uma sesisiphethe isifundo sethu? Kuthiwa uNkulunkulu uthi kuthina njengoba wayesho kuDaniel
ethume uGabriel, qina, qina. Isikhathi sembiko lesi, umbiko phezu kombiko. Ukuthi uyahleka namhlanje akusho ukuthi uzobe usahleka nakusasa noma uzoshonela usahleka. So qina ngokulonda izwi laNkulunkulu ukuze ungathi uma kufika umbiko ubhubhe kanye ne-situation. Ibuhlungu indaba yokuthi kuthiwa wayephila kodwa kwenzeka into ethile waphazamiseka engqondweni ngoba sekungathi ekhanda umuntu ophazamisekile. Kuthiwa he was so depressed, wahlaselwa i-depression emva kokuthi elahlwe umuntu othile. Kubuhlungu ukuthi izimo ezinzima nezibuhlungu zisifice siqinile, singaqinile. Sicela ukuba nobudlelwano obuhle noNkulunkulu ukuze zithi noma yifika izimo zisifice siqinile sikwazi ukuma. Omunye wayeshadile wavuka umshado ungasekho kodwa ngenxa beqinile uNkulunkulu wamisa. Noma semfile uzakwabo kodwa uNkulunkulu ummisile. Omunye ubeney'ngane noma ebenabazukulu wasengasenakho. Omunye ubenomzimba omuhle ophelele ekwazi ukusuka eyelapha athanda khona, esukume ezenzela into ayithandayo. Njengamanje uhleli ulinde abantu abazomsiza kodwa akadalwanga njalo. Kodwa leso simo simfice noNkulunkulu uzoqina. uNkulunkulu uthi qina, qina. Ufuna ukukhuluma nathi ama-messages angeke etholwe abantu abantekenteke abadlubisi. Kufuneka sibe abantu abadlukudla okuqinileyo okuyizwi likaNkulunkulu. Khona izimo ezizokwehla ezidinga abantu abaqinileyo abangenile ey'mbweni bavivinywa esikhundleni sokuthi babhubhe njengezibi noma njengey'nkukhu kodwa baphume benjengegolide. Ziningi izimo nje zizosithesta. Abanye ngenxa yendlala baphola uthando balahlekelwa ukukholwa bafeba khona bezothola imali noma bangena emshadweni nabantu abangabathandi ukuze bezothola ukondliwa. Ziningi izinto ezenzekayo njengamanje lapha abakhona wasejokeni elinzima. Ezinye iy'ngane ngenxa yokuthi kungakwazi ukuthobela umthetho wabazali zahamba nabangani. Zilapha ey'khona zizobuya nezifo ey'ngaziwa sekufuneka umama umzali lengane uyinesile esesiswini wayinesizele encane sizofuneka futhi ephinde ezoyinesa isibuya nokufa isigula ifayinali. Mhlawumbe bayishayile lapha abayishaye khona. Izimo ezibuhlungu kodwa uNkulunkulu uyasithanda kunjalo. Okungagwemeka asikugweme ngokusizwa uNkulunkulu. Oseshayekile engaphelelwa yithemba. uNkulunkulu uyinyanga enkulu engalaphi kuphela umzimba kodwa elapha nomphefumulo, elapha nomoya womuntu. Ephinde uNkulunkulu umuntu emnike isimilo esisha. La mazwi sithi iNkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo esikhathini samanje kuze kube phakade. Amen. Uma uThixo siphila ukuphila siyofunda uDaniel 11. UDaniel 11 engingakusho nje unamavesi amaningi nje usuka ku-1 uze uye ko-verse 45. Shuthi-ke baningi zizobe ziningi iy'ngxenye. Mhlawumbe kuzoba khona ingxenye yokuqala, ingxenye yesibili, ingxenye yesithathu. Nkosi bengifisa ukuthi ingabibikho ingxenye yesine kodwa ngibonga indlela kamningi ngayo uDaniel 11. Ngiyacela sikhuleke Nkosi, siyambonga uNkulunkulu ngosuku lwesabatha akasiphe lona ke sithandaze. Baba ongcwele uhlale ekhaya lasezulwini, isenkosi Jesu Kristu noma mdala amazulu nomhlaba. Sifuna ukuthanda njengoba Nkosi usithandile uze sizothanda nomakhelwane bethu. uNkulunkulu akekho ofana nawe. Sibonga Nkosi ukuthi sisakhuluma uyasiqinisekisa Nkosi ukuthi uyezwa Baba olungileyo. Singasho uNkulunkulu nanalama situations abonakala hopeless ey'mpilweni zethu. Singathi uma sicabanga lokho ngoNkulunkulu odala amazulu nomhlaba kubuye ukumomotheka Baba ey'mpilweni zethu. Eba nathi Nkosi, izwi lakho lesilifundile usiphe ukulilonda liqinisile. Owathi kuzokwenzeka kwenzeka. Nkosi, uma usitshela ukuthi asiyiphathe kanje nesicela usiphe amandla ukuthi siyiphathe ngempela ngaleyo ndlela ngoba isiphetho somuntu oyiphatha ngale ndlela othena siyakuba yiso ngempela siyakuba yiso. Awusifisele uNkulunkulu okubi. Nathi asiyifisele okubi nemindeni yethu asiyifisele okubi. Akho Nkosi sicela usiphe ukuthi noma sesenzeka konke noma ngabonakala ukuthi kwamagugu kanjani usiphe amandla okukudela sibuyele size ebukhoneni bakho. NgoJesu siyakhuleka. Amen.